uJesu Kristu inkosi Baba, ngithanda ukudlulisa ukubonga uNkulunkulu engigcinile ngikwi-21 days. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuba sekhaya leZwi, konke enisifundisa kona uNkulunkulu anandisele anikhulise njalo ekumazini. Siyabonga zonke izimfundiso ninomama, siyabonga, siyayibona iy'thelo zokuba sekhaya leZwi. Ingane yami iphase u-matric ngo-2021. Kwathuleka ngithe nje ngoLwesibili ngisakhuleka kwangena i-reply kwamanye wama-TVET colleges, bayambiza ukuthi azobhala ngoLwesibili. uJesu Kristu uyinkosi, ngiyambonga kakhulu Baba. uNkulunkulu asigcinele nina ninomama, konke nisifundisa kona kuyasakha. Kumnandi nje ukuba sekhaya leZwi. Nenkonzo yangoLwesihlanu ngithanda ukubonga uNkulunkulu, ngazi ukuthi it was directed to me. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuba sekhaya leZwi, kuyisibusiso empilweni yami. Ngiyambonga nomzalwane wangi-introduce kuyo le gruphu. Kuyaphileka kakhulu, kuyaphileka ngale ndlela. Angazi nje uNkulunkulu empilweni yami ngimbona kabusha usuku nosuku. Ngiyabonga uNkulunkulu, anibusise. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Angithathe leli thuba ngibonga Baba uNkulunkulu oyisizile impilo yami ngohlobo olumangalisayo. Ngangisebandleni lami-ke bangcwele, ngaphuma ngo-2014. Wathi uNkulunkulu angihlale la ngilinde isikhathi sikaJehova, ngilinda benhliziyo kaNkulunkulu. Ngahlala bazalwane egameni likaJesu iminyaka ewu-80, ngihlezi ngingenalo ibandla, ngisebenza ngendlela uNkulunkulu akade angisebenze ngayo. Ngithanda ukuthatha leli thuba lokubonga uNkulunkulu ukuthi ngonyaka odlule bangcwele ngingenile ekhaya leZwi. uNkulunkulu wangisiza, ngithe ngisesekhaya leZwi uNkulunkulu wazambula ukuthi nanti ibandla lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. uNkulunkulu wazambula ukuthi lona bandla engizongena kulona, engizoseva kulo. Ngiyambonga-ke bangcwele uNkulunkulu ukuthi ungiphe ibandla eli-right engiseva kulo, eliklini phambi kaNkulunkulu. Ngakho-ke bangcwele ngisithathile isinqumo ngonyaka odlule sokuthi ngiyangena entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, ngizoseva khona. uNkulunkulu esengikhombisile ukuthi lona bandla engizoseva kulo, ngoba ayekhona amabandla endaweni engikuyo, kodwa wathi angingangeni nakwelilodwa, angilinde isikhathi sikaJehova. Ngiyambonga bangcwele uNkulunkulu, since ngingenile entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, ngiyondliwa bangcwele egameni likaJesu Kristu. Nginobaba, nginomama, bayangondla ngezwi kaNkulunkulu usuku nosuku egameni likaJesu. Ngisho emndenini wami ngiyazibona izithelo zokuthi impela ngisendaweni e-right ngesikhathi esi-right. Bangcwele ngingenile emkhosini ngenyanga edlule ka-21 days, engithe mangiphuma lapho uNkulunkulu wazambula egameni likaJesu ukuthi kufanele ngihambe kanjani endleleni. Ngakho-ke bangcwele ngiyambonga uNkulunkulu ngesuku lwangesonto. Kunesimanga uNkulunkulu angenzele sona. Uyasazi ubaba, uyasazi umama, angiyazi leya njabulo yokunqotshwa kwempi ebesibhekene nayo egameni likaJesu. Bangcwele sizohlala kuNkulunkulu, ngimbheke yena yedwa. Ngifisa ukuthi mangibe othembekayo, ngingamhluphi endleleni. Inhliziyo yami iyambonga uNkulunkulu. Sibe nomntwana obesengozini yemoto ngesonto, kodwa uNkulunkulu wasiphilisela yena. Kungakho ngizothi uJesu Kristu inkosi, ngithi ngifisa ukuhlala endlini yasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, ngibe othembekayo, ngingamhluphi endleleni. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyakubingelela egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu ephilayo. Ngibingelela uma wethu, ngibingelela abazalwane bonke ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu.
uJesu sasigcinile nje emsukwini lesibili umkhosi. Siyambonga uNkulunkulu, sasithwele nje ngohlobo olumangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu. Baba, nje nginokubonga nje okuncane, ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngohlobo olumangalisayo. Sisangena ekhayeni leZwi, sibukela usibona uNkulunkulu esebenza usuku nosuku egameni likaJesu. And since nganikela impilo yami entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Nkosi yami, ngizwele ukujabula ngohlobo olumangalisayo. Engathi nje uma nobaba balanje eduze ngiyababona egameni likaJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngikhulekela nje ukuthi nomyeni wami ngelinye ilanga naye athi, mama, ngiyakulandela, ngoba manje besathe awukulandele, ngizokulandela nami. Ngiyakhuleka nje kuNkulunkulu, engathi uNkulunkulu engangenelela. Njengoba semkhosini nje singene naye, baba uyena futhi osokuqala wathi nje ngiyazilungiselela kulo mkhosi, ngiyangena. Kade nalo ka 5 days sasingene naye. Ngiyambonga nje nangalokho uNkulunkulu, baba, ekuseni egameni likaJesu. Kuningi engakubonga uNkulunkulu akakwenzayo phezu kwempilo zethu, and uNkulunkulu uzongenelela. And sihlala sobabili nje ekhayeni lethu, baba, uNkulunkulu asibusisa ngalo ngohlobo olumangalisayo. Siyakhuleka nje nokuthi uNkulunkulu asisize ngelinye ilanga, asibusise nabantu abazogijima la ekhaya. And ngiyamkholwa uNkulunkulu, ngiyamthemba ngohlobo olumangalisayo. Baba, besicela nje ukuthi usibonise lana nokusicacisela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunomndeni yethu la iyakholwa yombili semzini nami nasekhayeni lami. Manje inkinga baba, basakwenza okunye okuningi thina esingasakuhambisani nakho. Umgqibelo nje odlule bekade ngincithe umalume wami ekade isengozini yokudutshulwa, and bebekwenza konke nje lapha nehlamvu, ikhandlela. Manje thina besibaleka ngokuthi sithi sisemkhosini. Manje uyasho ubamkhaya bethi ayi ngeke mama, sicela sihlale nemindeni yethu phansi sikhulume nayo, sibacacisele ukuthi cha, thina u1 no2 no3 asawenzi egameni likaJesu. Manje sifuna ukuthi bacacisela ngendlela ukuthi bengalimali, ngoba nathi asithanda ukuthi lesimfihlo uNkulunkulu wethu lesiqamba amanga, kepha nathi kumele kucaciliseke ukuthi nansi impilo esisiphila. Manje baba, siyacela ukuthi baba usibonise ukuthi into esingayisho kwenza ukuthi bengalimali, ngoba cha, ezinye izinto baba uNkulunkulu akasazivumeli ukuthi sizenze. Manje sifisa ukuthi imindeni yethu icaciliseke ukuthi kwenzakalani esimpilweni zethu. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu ekade ngiphethwe yiqolo nomgogodla, kungazi ukuthi uyahlukana umgogodla. Bengiphethwe nje into engakazi ngangiphatha, into ekibika ingiphathe yiqolo. Kodwa-ke lokhu njengoba nje ngisemkhosini bengiphethwe nawo umgogodla, kungazi ukuthi uyahlukana, noma ngiyakaza kungathi ukuthi nganyakaza kahle ngendlela kade kwenzeka ngakhona. Bengizwa ukuthi nginganqamuka ngempela, ngingagcina ngiba isishosha. Ngiyambonga uNkulunkulu okuthe ngosuku lwesithathu ngisemkhosini ngatshela ingane ngathi sengiyazi ukuthi nizongisiza. Ngisho ngangaphimisela ukuthi yini, kodwa bengazi ukuthi bengithi sengizolalela umkhuleko ubaba kasendela wona waseRoma 10:9. Ngithi sengizolalela wona, ngisho wona, ngithi bese sengithembe wona nje, ngoba bese ngikhulekile, kodwa ungavumi nje kuphela. Ngithe sengisho njalo ngathi sengiyazi ukuthi nizongisiza. Kuthe nje ngakusasa mangivuka, hawu, angisalizwa iqolo, angisayawuzwa nalo mgogodlo obuhlukana. Futhi namhlanje ifriji belilokhu liwisa kusukela izolo, Manje abakhokhi bese kuzobe sengibafonela okwesithathu. Ngavele ngathi namhlanje, ngathi Nkosi, angifuni namhlanje ukubafonela abakakhokhi. Ngathi uJesu Kristu inkosi, ngathi ngiyacela baba ukuthi leli friji ulilungise ngegama likaJesu. Ngathi uJesu Kristu inkosi, ngali-onisa namanje baba, liyasebenza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uyasizwa ngekhathi zonke. Ngiyabonga kakhulu. Dumo uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela baba egameni likaJesu. Bingelele ibandla likaNkulunkulu lonke elisentabeni, entabeni yendlu kaJehova elisekhaya leZwi, umndeni kababa. Ngiyambingelela egameni likaJesu. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu sangigcinile kuze kube manje. Ngiyamdumisa kakhulu uJesu. Baba, ngezwa ukuphenduka
ngesikhathi uma eshumayela enkonzweni yangoLwesine. Eyi, ngamuzwa uNkulunkulu eyisiza nje kakhulu impilo yami ukuthi asiqiniseleni bazalwane kulo nkulunkulu wethu. Sibonga nje ukuthi izinto ezenzakalayo, izinto ey'sezweni. Eyi, inhliziyo yami baba yajabula ukuthi sikhonza uNkulunkulu omele izwi lakhe kuphela. Kumele thina sinamathele kakhulu kuye ukuze kuthi uma sekwenzeka imibhalo thina sitholakale. Elithi izwi lenkosi kuJoel chapter 2 verse 32 ukuthi nje eSiyoni, entabeni yaseSiyoni kuyoba abasindileyo. Eyi, Nkosi yami baba, ngizwe nje ngijabula inhliziyo yami ngaza nje uNkulunkulu engakha kabusha, engivula kabusha amehlo kamoya ukuthi uNkulunkulu asimbheke ngendlela ejulileyo. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Okunye baba ngeke ngaba nezambulo njena kukamoya kulaba abaculayo. Sengithi lento ake ngiyisho ngoba ngiyabona ukuthi ena inkosi iyazambula nakumina nje baba, indaba yokucula imiculo, amaculo la abaculi, ama-artist. Izolo baba ke kwadlala omunye umculo nje ngijwayele lalela ikhwezi. Ngiyaxolisa ukuthi ngimusho, kodwa wacula ngesikhathi ecula kwangazi ukuthi khona o-interpreter indlela acula ngayo. Kuneculo abelicula ejwayelekile nje lithi ena enyaweni zikaJesu, lithini nje uhlala ezinyaweni zikaJesu, linjalo kodwa nje njengoMariya. Manje uthi yena enyaweni zikaJehova. Yazi kwangazi ukuthi khona ongi-interpretayo ukuthi ena lamaculo engingajwayele ukuwacula njengoba bewacula noma eyiqiniso, kodwa bona ayatwista kwelukamoya esikhundleni sikaJesu, ukukhishiwa uJesu, kufaka uJehova. Eyi, yazi baba, uJesu Kristu inkosi baba. Nje ngizobonga uRoma 10 verse 9 ukuthi ngiyabakhulekisa abantu emsebenzini la engihlala khona, uyabasiza. Sengishaya ubufakazi babhodi methi asibuyise ukuzobonga. Izolo nje ngimkhulekisile uRoma 10 verse 9 omunye esisebenza naye ukufika obe nenkinga yephemithi, ngaqeda ukumkhulekisa ngamtshela izolo ngana ngempela izolo lale naye. Dumisa uJesu nje, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, mfundisi. Ekuseni nje ngithi ake ngilethe nabo ubufakazi obuvelile lapho ebusuku ngilele. Kuthe ebusuku ngilele sengibona kuqhamuka umuntu wesifazane kodwa omhlophe, engathi mdala nje lo muntu wesifazane. Uphethe imali engango-200 usethi ngikuphe nansi imali. Hhayi, le mali ngiyithathe bese ngiyibuka kungathi imali nje abona esindala nje empeleni, ishwabene le mali yakhe le. Ngibuke lo mama bese ngithi mina God bless you. Ngesikhathi ngithi God bless you wanyamalela khona lapha, ngiphindanga ngambona nale mali yakhe. Ngakho uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi hayi ungisizile ukuthi uSathane uqhamuka ngendlela zonke, uqhamuka ngemali, uqhamuka nakho konke. Singalindela ukudla, silindele ukuphuza, kanti uSathane uza nemali. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngikwazile kumnqanda ngalelo gama ukuthi nje God bless you, wanyamalala lo muntu nemali yakhe. Ngakho uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu ukuthi esiqaphele ngoba hayi uSathane uyaqaphela. Sisemkhosini, uSathane uyagijima, uyabuka ukuthi emkhosini esikuwona sithini kulo mkhosi. Ngathi uNkulunkulu angasisiza ukuba siqaphele ngoba uSathane uzoletha imoto entsha kade nansi imoto ngiyakunika. Le moto uzogibela kuyona ngoba usunikwe nansi imoto, uyaphupha. Uzogibela kule moto yakho lononika lo muntu ebusuku, kanti uSathane obekulethela imoto. Le moto izokuthatha ikufake elokhuzeni emgodini, ufele khona lapho nemoto yakho. uSathane bazalwane uza ngendlela zonke, ngeke eze ngokudla, ngeke eze ngokuphuza, kodwa uzoza
nezinto ezithile. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Mkhulu, ngisacela kuletha nabo ubufakazi lapha osekunesikhathi kancane lapha uNkulunkulu ungenzele umusa khona umfundi obenebhasari eyokuthi athenge i-laptop, kepha manje yena enayo. uNkulunkulu wangenzela umusa kuleyo bhasari, wase eyangidayisela yona, wase ngithengela i-laptop ya-7,500 kanye nesikhwama sa-500 kanye nama-earphone a-250. konke lokho wathi uzonginikeza ngeprice ya-300. zonke lezo zinto zizintsha sha. ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho angenzele khona, nalapha futhi esikoleni uNkulunkulu uyangenzela umusa ekubhaleni kwami amaphepha. ngiyabhala kahle, ngiyaphumelela kahle, nama-results ngisho sebuya. uNkulunkulu uyangenzela umusa, uyangipha ukuhlakanipha nokuyimisela, nasekufundeni izwi lakhe futhi uyangipha. ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. ngiyabonga futhi nangekhaya leZwi elinginikeza inkonzo njalo njalo, elingiqondisayo endleleni. ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Engikukhumbulayo nje, ngikhumbula ukuthi ngike ngavuka ngakhuleka, ngingakazumeki, bese ngibona ngathi ngikwenye indawo njena, bese ngizwa nje lelizwi nje likhulumayo ukuthi abantu batshathabeze kuJesu. Mangithi ngiyabuka, ngibuka nangoJesu eduze kwami, kodwa ngathi ngomlomo lokhu ngikhulumile ukuthi abantu abeze kuphileni. Ngiyababona abantu bayeza kuJesu. Lo muntu nje lokhu emile nje eduze kwami, mangithi ngiyambuka akabukeki. uJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngibona ngibiza umntwana kungathi wakamakhelwane. Ngiyambiza ngithi akeze ezokhonza uNkulunkulu. Ebese kuba khona ongivimbayo ame phakathi kwami nalomntwana ngisakhuluma naye. Lo mntwana bengimsusa endaweni ebinobumnyama nje kungathi kusebusuku. Mayelokhu engivimba engiphazamisa ukuthi ngikhulume ngalomntwana, ngimtshele ngokubaluleka kwezwi likaNkulunkulu nokumkhonza uNkulunkulu. Ngicine sengimbuza lo mama ngithi yindaba ungivimba, awufuni yini lo mntwana ukuthi azi ngoNkulunkulu? Bese ngibona sengihamba, kodwa naye lo mntwana ekhona sengathi sesihamba nje sinabazalwane bayisixuku nje, sihamba endaweni ekhuphukelayo. Bese kuba khona umzalwane othi omunye umzalwane wabona umbono, wabona omese njengalokhu kusuke kuyi-fork and knife etafuleni. Uthi wababona abaningi omese bengcolile, wawuwodwa umese owawuclean. Kodwa lo mese uveza njengokuthi bawubona ungabalulekile, wangathandeka kubantu. Usethi lo mese wawuyinkemba. Sengiyambuleleka ngithi mina kushuthi usho inkemba eyizwi likaNkulunkulu. Njengalokhu-ke kushiwo encwadini yabase-Efesu 6 uvesi 17. Ingubani le nkemba? Bekungathi uyayichaza. Le nkemba kukhulunywe ngayo kuJohane wokuqala uchapter 1 uvesi 1 novesi 11 kanye novesi 14. Waphinda uJohane wakhuluma ngayo le nkemba ethi ebona inkosi uJesu kwisambulo 19 verse 13 ethi wembethe ingubo efafazwe ngegazi, igama lakhe lingulizwi kaNkulunkulu. Ngulizwi kaNkulunkulu le nkembe bekukhulunywa ngayo embonweni ebengiwubona, engathi besingababizela enkosini uJesu abantu. uJesu Kristu uyinkosi.
amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngisacela ukuhlambuluka nanti iphupho. Ngizibona ngikomunye umuzi, ngihlezi embhedeni, ngibukela i-TV, ngihlezi nomunye usisi, kodwa manje into engithuse kakhulu lo sisi lona usewadlula emhlabeni. Ubebhizi nje egcoba, wasukuma wama ngey'nyawo. Uma esemile ngey'nyawo akhulume athi ucela ngimsize. Ngithi mina ucela ngikusize ngani? Athi lapha khona kumnandi, ufuna ukubuya emhlabeni ezophenduka. Ngithi mina akukwazi, akaze kuze kwenzeke lokho. Umuntu uma esengaleya kwethuna uyaye abuyeni emhlabeni ezophenduka. Akwenzeki lokho. Kwakumele ukholwe usahamba emhlabeni. Kwakumele abafundisi besasishumayeza ukholwe. Wena wasuke waba umzalwane, uthi usebandleni, uzenza umuntu okholwayo, kanti uyazi ukuthi uphile enye impilo mase ungaphandle kwesonto. Angeke kuze kwenzeke lokho. Akaze nje kuze kwenzeke. Ngasukuma ngama ngey'nyawo baba, ngamkhomba ngathi uJesu Kristu inkosi, ngaze ngaphinde ngawusho kathathu uJesu Kristu inkosi. Ngiyabheka nje baba ukuthi uNkulunkulu uyasikhumbuza ukuthi singabantu abasha, asiyeke ama-celebrity omhlaba, asiyeke ukunaka i-TV, asihlukane ne-TV, sifunde izwi lenkosi, sikhuleke ukuze sizowubona umbuso wezulu. Singathi sesingane yakwethuna mase sifisa ngabe impilo iqala phansi, sibuya size emhlabeni sizophenduka. Kuvuka nje izwi lenkosi uFilip 3:7 ukuthi konke kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva. Asikushayeni indiva bazalwane, konke lokho kuyinzuzo kithi. Sikhonze uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, baba nomama ekuseni. Ngicela nje ukubonga kakhulu amandla omkhuleko owasikhulekela wona ngalesikhathi ugula. Bengisemkhosini, ngaqala ngeyi-1 we-21 days, ngaphuma-ke ngeyi-21. Ngibonga nje amandla ngoba bengithi nangabe nguvula njalo ekuseni unginikeze amandla kwaze kwaphela lo 21 days. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ngiyamuphakamisa kakhulu uNkulunkulu ngoba lo mkhuleko, ngiyaxolisa, lo mkhosi angenanga kuwo mhlampe ngokuthanda, kube iphupho nje engaliphupha elaphoqa ukuthi ngingene kulo 21 days. Ngatshengiswa-ke nesizathu sokuthi kungani kufanele ngungene lo 21 days. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngoba in 4 days wabe sewuphendula umkhuleko. Ngiyambonga nje uNkulunkulu, ngiphakamisa udumo njalo ukuthi libe kuye. Ngibonge nje naney'mfundiso baba osifundisa zona usuku nosuku. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga uNkulunkulu ngawe, ngoba ngaphandle kwakho impela ukuba uNkulunkulu akasinikezanga umuntu ofana nawe. Okunye singaduka kuze ney'vunguvungu zisifice njengaso lesi sivunguvungu engasibona ephusheni. Kepha uNkulunkulu wangiphendula ukuthi sichithiwe. Babe, ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela egameni likaJesu. Ebusuku baba ngibonile la ngilele embonweni ngingena endlini yokukhonzela. Uma ngingena endlini yokukhonzela, ngasemnyango bekuhlezi abafundisi ngicathi bebeza la ko-4. So mangibabingelela bengithi uJesu Kristu inkosi, mangibaxhawula ngamunye ngamunye ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngase ngabaqeda ngahamba ngawuhlala phansi. Uma ngihleli phansi kwaqhamuka umzalwane omunye eza nezingane zakhe.
wazohlala eduze kwami ngamhoshekela. So uma esehleli lo mzane ubehlafuna ichephisi. Uma ehlafuna ichephisi lo mzalwane lona wase ophambili yamcela wathi, ngiyacela mama ukuthi ichephisi ungayihlafuni enkonzweni ngoba lo moya uzospreadeka uye nakwabanye. Ngesikhathi emkhuza ngechephisi wavele wacasuka lo mzalwane ngakuthi ubengafuni ukukuzwa, uvele wabona ukuthi kulwisana naye kanti hayi ngoba kulwisana naye ubekhuzwa. Wacasuka waze wahumzela. Maye humzela waze wakhala indlela kade ecasuke ngayo ekhuzela ichephisi ukuthi akangayidli kuphi enkonzweni. So ngathi mase ngibaba ngabathi kahle uNkulunkulu akafuni ukuthi simkhonze sibe sendaweni yakhe yokukhonzela sidle ichephisi, futhi ufuna ukuthi sivume ukukhonzeka singabi nenkani, sivume ukukhuzeka. Ngiyaxolisa, sivume ukukhuzeka singabi nenkani masikhuzwa ngezinto ezirong esizenzayo njengokudla nje ichephisi. Wakakuthandi kakhulu uNkulunkulu lokho, ngikubonile ukuthi ufuna masizomkhonza sizomkhonza ngoba omunye uzothi ngenzela ukuthi umlomo wami unganuki. Ukhona uswidi, hayi ichephisi. uJesu Kristu inkosi babi, lokho-ke ngikubonile. Amen. uKristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba noma nabazalwane bonke ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela abazalwane. Ngicela ukuletha ubufakazi baba ekuseni nje, ikakhulukazi baba ngokuthintwa baba iy'nkonzo baba Nkosi, baba osithumelela zona baba usuku nosuku. Siyabonga baba, umuso ongaka usebenzela uNkulunkulu, usho uthi uyimbongolo egitshelwe. Siyabonga baba, bonga nenkonzo kumama, uyasikhulisa nathi sowomama abancane eseke sebancane nasenkosini. Siyabonga baba, ngithi inkosi, ngibonga nobufakazi baba kubazalwane. Nami baba ngithi ngicela ukudlulisa ubufakazi nje ngongathathi isikhathi eside ukuthi baba nami ngenyanga edlule baba ngike ngaya Nkosi kaJethi baba, ngiyakothenga nje impahla ezincane ngokuthi baba mesengithethilini imali ishode. Imali ngase ngiyiphethe ngesandla engangivele nginayo esikhwameni, kodwa-ke kwakusele encane nje ewu-20 kuphelisele ngaphakathi, kodwa ngibona ukuthi impahla zizokwanela kulo 400 ngiwuphethe ngesandla-ke baba. Bese-ke kuba khona impahla, kusho ukuthi ngangingabalanga kahle, idlulele imali. Ngibona ukuthi hayi le mali siyadlulela, angitshela uKesha ngese ngithi ngicela ukuthi angikhiphele impahla, kube khona impahla ayimayinazayo. Hayi ngokuthi baba-ke beseqedile ukuphekha esalinde usupervisor wakhe ukuthi azomayinazela. Hayi bese-ke baba mese azikhiphe zonke azibeke ngaphandle. Mese esefikile usupervisor wamayinaza-ke, hayi yena asale seqhubeka nokuthatha imali, ngimnika imali njengoba imali isesandleni. Ngiyibona ukuthi hayi ngoba nangu usangikhiphela ushintshi, ngokuthobeka nje angivezane ngiziphekhele mina lezi impahla ngoba vele ubekade sengiphekhelile. Okusho ukuthi baba mina iphutha engalenza, ngabeka isikhwama semali eceleni ngenkathi ngiphekhe impahla zami. Uma sengibeka isikhwama semali eceleni ngiqeda ukuphekha impahla, awu baba sengiyasuka ngiyahamba. Awu ngihambe nje baba nje ngokukhulu unganaki. Uma sengifika ekhaya futhi anginakile kuze kube ngiyalala, kuze kube ngakusasa umntwana babuye esikoleni bese ecela ukuthi enocela imali yama-chips nobhanana. Ama-chips ayekhona-ke ekhabetheni, ngithi ngizomnika imali yabhanana. Uma sengithi ngiyothatha isikhwama baba, esikhwameni engangisiphethe isikhwama asikho. Ngiye edroweni engijwayele ukubeka kusona lesikhwama semali, asikho isikhwama. Enhlizweni yami ngibe buhlungu ngithi hayibo lesikhwama kwenzakaleni, ngabe sisale emotweni kanjani? Hayi kodwa bese ngithi baba ngeke umqondo wami uvele ubuye ngokusiza uNkulunkulu. Hayibo isikhwama kusho ukuthi sisale kaJethi. Ngibheka islip sakaJethi baba, nansi inamba yakaJethi. Hawu baba ngifonele kaJethi, balibamba ucingo ngibachazele, bathi isikhwama sikhona, angithumele nombani ezosilanda. Ngichaze ukuthi ngizothumela umuntu ozobe egqoke kanjani. Hawu baba ngiyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, mfundisi. Ekuseni nje ngithi ake ngilethe napho ubufakazi obuvelile lapho ebusuku ngilele. Kuthe ebusuku ngilele sengibona kuqhamuka umuntu wesifazane kodwa omhlophe, engathi mdala nje lo muntu wesifazane.
uphethe imali engango-200 usethi ngikuphe nansi imali. Hhayi le mali ngiyithathe ngibe sengiyibuka kungathi imali nje yabona isindala nje empeleni ishwabene le mali yakhe le. Ngibuke lo mama bese ngithi mina God bless you. Ngesikhathi ngithi God bless you wanyamalela khona lapha ngiphindanga ngambona nale mali yakhe. Ngakho uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi hayi ungisizile ukuthi uSathane uqhamuka ngendlela zonke, uqhamuka ngemali, uqhamuka nakho konke. Singalindela ukudla, silindele ukuphuza, kanti uSathane uza nemali. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngikwazile ukumnqanda ngalelo gama ukuthi nje God bless you wanyamalala lo muntu nemali yakhe. Ngakho uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu ukuthi esiqaphele ngoba hayi uSathane uyaqaphela. Sisemkhosini uSathane uyagijima, uyabuka ukuthi emkhosini esikuwona sithini kulo mkhosi. Engathi uNkulunkulu angasisiza ukuba siqaphele ngoba uSathane uzoletha imoto entsha kade nansi imoto ngiyakunika. Le moto uzogibela kuyona ngoba usunikwe nansi imoto uyaphupha. Uzogibela kule moto yakho lononika lo muntu ebusuku, kanti uSathane obekulethela imoto. Le moto izokuthatha ikufake elokhuzeni emgodini ufele khona lapho nemoto yakho. uSathane bazalwane uza ngendlela zonke, ngeke eze ngokudla, ngeke eze ngokuphuza, kodwa uzoza nezinto ezithile. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Baba, egameni likaJesu ophilayo, ngiyakhuleka Nkosi nangumntwana wakho ungenisile kweshumi endlini engcwele. Le nkonzo ayenzile ikhombisa ukuthi uyakwethemba. Ngiyacela-ke Nkosi wenza izwi lakho amaHubo 125 uvesi 1 novesi 2. Uthe abakwethembayo bayofana nentaba seSiyoni, yona engenakuzanyazanyiswa, imile kuze kube phakade. Ngiyacela-ke Nkosi angazanyazanyiswa. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba kuze kube usuku angena ngalezulwini. Ushilo kuvesi 2 wathi njengokuba iy'ntaba zihaqe iJerusalema, uyabahaqa abantu bakho kuze kube phakade. Mhaqeke umntwana wakho, umbiyele, uvimbe okudlayo, wenze izwi lakho ngegama lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Nilale kahle-ke ekhaya. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga. Ngibingelele baba uSibande egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele ekhaya leZwi nasendlini kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba uSibande ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga Nkosi yami. Ngiyabonga, ngiyambona uNkulunkulu angisiza. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi wenza umusa. Ngibona umntana sesi wami kade angakaze akhulume ngoNkulunkulu. Ngimboni namhlanje afaka iposti ekufakile ethandaza ngoNkulunkulu. Baba ngiyabonga kakhulu. Bekangayizwisisi impela indaba zokuthandaza. Baba ngijabulile Nkosi yami, ngasho ngathi uNkulunkulu siyacela usisize eminye yemindeni yethu. Uyabazi obabizile nobafunayo uNkulunkulu benze intando yakho Baba. Siyacela, ukucela kwethu uNkulunkulu uyasisiza. Ngiyambonga kakhulu baba uSibande uNkulunkulu, ngawe ungisize kakhulu impilo yami nokubhala phansi izono kuyasiza. uNkulunkulu uyakhuluma ney'mpilo zethu. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami baba uSibande, ngiyabonga. Ngibonga kangiphezi, ngiyabonga Nkosi yami. Ngibonga kakhulu baba uSibande, kunabazalwane abanginikelele ngahamba ngayothengela abantwana iy'mpahla. Abantwana bebanganay'mpahla, ngabathengela abantwana into zasebusika ney'cathulo. Ngathenga even itapeti besingasanayo, besekuhliphekile vele phansi sekungenenye indlela. Ngathenga netapeti. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa. Ngiyabonga baba uSibande, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba uSibande Nkosi yami, ngiyabonga. Ngiyabonga shem Nkosi yami, ngiyabonga uNkulunkulu baba uSibande. uNkulunkulu ngiyambonga, ngimbonga uNkulunkulu kangiphezi. Umuntu cishe waye ekubhujisweni.
Yo baba uSibandi, siyambonga uNkulunkulu ngawo. uNkulunkulu akubusise ngokuphindaphindiwe. uNkulunkulu akufihle egameni lakhe elinamandla. Siyabonga baba uSibandi, uyisizo olukhulu ey'mpilweni zethu. Size impilo yami endaweni yaseMahasoni. Ngiyabonga kakhulu baba, ngithi uJesu Kristu inkosi, bengingasanathemba. Ngiyabonga baba uSibandi. God bless you, amen. uJesu Kristu inkosi baba nomama. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani nokuba sekhaya leZwi nje sibonga imikhuleko ukuthi noma nigula niyasinakekela niyasikhulekela. Imikhuleko sithumelele yona siyayibonga kakhulu ngesikhathi ugula baba. Sibonga nenkonzo yokuvulwa kwendlu. Konke uNkulunkulu engikubonga kakhulu usuku nosuku, inkonzo nenkonzo kunezinto ezintsha engizifundayo. Ngibonga uNkulunkulu ungithwalile kade ngikwi-fasting ka-21 days. Kulo mkhosi bengikhala kakhulu ngibuka iy'ngane ziyavala esikoleni kukhona engenayo indawo yokulala. uNkulunkulu wenza isimangaliso, wavele wathumela umzalwane wafuna i-akhawunti wangifakela imali enkulu. Kuningi uNkulunkulu angiphendule kukho nangenzele khona. Ngakho ngiyabonga nje kakhulu. Ngisahleze ekhaya leZwi kumnandi. uNkulunkulu usithwele ngendlela emangalisayo. Ngiyamkhuleka ukuthi nani anithwale kakhulu nalamandla aninike wona, lokho okudlulela kithi isinkwa semihla ngemihla siyadla asikhali. uNkulunkulu akabe nani. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela mphathi wemfihlakalo egameni kaJesu. Ngizwa nginecala nje baba lokuthi siyacela kodwa uNkulunkulu nasesenzela sibonge. Kwakuyi-5 May ngifaka uNonhlanhla Mchunu egruphini owayethi ulahlekelwe indodakazi eyisebenza esibhedlela. wayeno-2 weeks baba umntwana elahlekile. Ubaba ngiyakhumbula nje ngimriphothela ukuthi lo mama engimfakayo ulahlekelwe indodakazi. Isimanga sikaThixo baba, kwaba nje iviki elilodwa ngiriphothile, lahamba isoka lomumba lapha elalimgqibe khona. Kwakungelula ngaphandle kokuthi kwakuwumuno kaJehova loya. Isimanga sikaThixo baba. Wabanjwa lo muntu, ngikhuluma nje ugwetshiwe nje, zonke izinto zakhe zashesha ubegwetshwa nje ngomsombuluko. udili kajele isithi siyambonga uNkulunkulu ukuthi lokhu okwenziwa ekusithekeni kodwa yena uyakubeka ekukhanyeni. Hey Nkosi yami, siyabonga baba. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela baba nomama nekhaya lonke lakwaNsibanda. Hayi baba, ngithi angimbonge uNkulunkulu ngondlela zakhe eziphakeme aziqondwa. Ngibe nesicelo la sokuthi ngicela umkhuleko ukuthi umfana wami athole umsebenzi. Ngisakhuleka bamfonela kwenye ikhampani bamthembisa ukuthi bazomsayina permanent ukuthi uzoqala abe temporary. Hayi mayesefika eduze kwabonakala ukuthi hayi akuyi njengendlela abebekade besho ngayo. Hayi akangaqhubeka-ke, wabuyela kulokhu mina bekuyikhona bekwenza ukuthi ngithi ngicela ukuthi athole umsebenzi kwa-Uber Eats esebenzisa ibhayiki. Isimanga kuNkulunkulu akangenzele sona. Uma sengikulo mkhuleko wesibili, wavele uNkulunkulu wenza ukuthi akathole ibhayiki yesibili. Uma efika nge-weekend ufika usethole enye ibhayiki. Hayi ngambabaza uNkulunkulu nangakho kokuyithola ngoba kube semseni wakhe. Kodwa nje ngaba nakho ukuthi hey uNkulunkulu uyakhombisa ukuthi uNkulunkulu.
thina sicela okunye yena asinike lokhu akakubona ukuthi kusifanele. Ngisho ukuthi-ke baba ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngifisa nokubonga futhi ukuthi baba ngisizakele enkulumeni kababa akayikhuluma kuvulwa indlu. Uma ubaba esachaza ukuthi uNkulunkulu wathi akanikele ngemali yakhe akade enza ama-shares kwavele nje kwakhanya kimi ukuthi uma ngabe kukhona umuntu okwaziyo ukudela konke ngenxa kaNkulunkulu, yini benginempi baba yokuthi ubaba wafundisa ngokunikela okweshumi, ukuthi asinikele kwi-net, sinikela kwi-gross. Kodwa bekunzinyana kimi, bekunga-understandeki, angithi bekungamukeleki kahle. Kodwa emva kokuthi babekhulumile, yazi ngivele ngezwa nje kulula ukuthi hhayi, impela le eshiwoyo ifanele. Ngiyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokusinakekela, ukuthi la kabona khona ukuthi siyehluleka usasinika isineke sokuthi mayebona ukuthi awukaboni enze indlela yokuthi uvuleke amehlo. Inhliziyo yami iyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyathemba niyaphila baba. Baba nje enhlizweni yami ngihlezi nje ngihleli ngiyadlinza, kuvuka nje ubufakazi ngalo mkhuleko lo owasithumelela wona ngesikhathi nigula noma baba. Kuloya mkhuleko uyezwakala ukuthi wawubambekile kakhulu umkhuhlane. Kodwa nje ngiyalalela ekhaya leZwi, ngilalela ama-testimonies abazalwane, nakumina uqobo nje ungisebenzele kakhulu uNkulunkulu esebenzisa loya mkhuleko. Manje sekuze kuvuka izwi lenkosi lapha ku-2 Corinthians chapter 12, la umpostoli Paul khona ekhuluma ngezambulo aziboniswayo. Usethi-ke kodwa uNkulunkulu wamnikeza ive enyameni ukuba ngaziphakamisi. Uthi-ke nganxusa uNkulunkulu ukuba le ngelosi kaSathane isuke phezu kwami. Wathi uNkulunkulu umusa wami ukwanele ngokuba amandla ami apheleliswe ebuthakathakeni. Ngibuka ukupheleliswa kwamandla kaNkulunkulu ebuthakathakeni bomzimba wakho, ukuthi wawubuthakathaka ngendlela emangalisayo, futhi kube wawumunye umuntu wawungeke uze ube nanamandla nanokukhuleka loya mkhuleko, kodwa uNkulunkulu waphelelisa amandla akhe la wawubuthakathaka ngohlobo olumangalisayo. Manje sibuka uNkulunkulu ezimultiplayile laphaya, silokhu sisizakele njalo ngenxa yobuthakathaka uNkulunkulu abeke enyameni yenu. Siyamdumisa kakhulu baba uNkulunkulu. Sithi uJesu Kristu inkosi, sithi asimbonanga onjengaye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibuka nje nangendlela uNkulunkulu ewayesekuphumuza ngayo baba. Babesihlupha kakhulu nangamaphupho, nje ama-VN amaningi egcwaliswa amaphupho, ukuthi uNkulunkulu khona lapho wayezokwehlisela umsebenzi ukuthi nje sithole lo mkhuleko ukuthi sivuke siwukhuleke ukuthi asiphuphanga kahle. Ngiyamdumisa kakhulu nje uNkulunkulu, uyisimanga izinto azenzayo ngawe. Sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ekhaya kwaNsebande ngiyabingelela umama nobaba, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngibingelele nasekhaya leZwi. Nginobufakazi enginabo obuye bayenzeka. Buningi nje ubufakazi uNkulunkulu izinto azenzele angenzele zona, kodwa engifuna ukuphakamisa manje ukuthi nginomntwana wami ofanele upgrade umatric. So ungathi uyahlupha bengathi uqala ukuhlupha. So bese ithi-ke ngingenele emkhosini nomfowabo. Ngiyenze-ke ngingene emkhosini last week. Mangiqala ngingena emkhosini last week, ngithi ngifuna nje ngikhuleka ukuthi uNkulunkulu Nkosi yami ngathi angamupha something abe busy ngayo, ngoba isikole akasithandi. Makube isikole or amuphe nje something azoba busy ngayo, ezophuma kulabangani negroup yonke into. Ngisangena emkhosini, naku ntambama mangibuya athi, mama sekugwazeke umfana ushaya umngani wami
wadumba sahamba sayomlwela. Omunye umngani wethu waseyagwaza wagwaza lo munye. So Nkosi yami inhliziyo yami yaba buhlungu ngakhuleka ngathi Nkosi ngisacela ngisacela Nkosi yami ukuthi abe busy nga-something. Ngithe ngisakhuleka kanjalo, umntwana-ke kodwa wasinda kazange aze alimale kakhulu, wasinda. Okay, bese ngiyakhuleka ngikhuleka ngiqhubeka emkhosini ngoba bengimngena emkhosini we-7 days. Bese mangiqeda nje umkhosi uthi ilanga lesi-8 lesi-9 wafika athi, mama umngani wami uthi asihambe siye kune-interview emsebenzini. Bahambe baye ku-interview. Ngithandaze ngithi kuye ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ahambe athi mama mayebuya, athi mama mangabe bengithathile angeke ngibuye, kodwa mabengangithathanga uzobona ngisheshe ngibuye. Nangempela ngithi hawu Nkosi yami, awungathi Nkosi yami uNkulunkulu uyangiphendula. Hawu makabuya athi mama bangithathile bese bayi-15 kwathathwa u-3. Ngithi mina uNkulunkulu mkhulu, ngiyabonga makadunyiswe. Bengikhuleka ngithi Nkosi yami ngathi angaba nento abhizi ngayo, noma isikole bekufanele aqhubeke nesikole, kodwa semanje sekathole lelo toho lokuthi asebenze abambe lapha. At least ubhizi nga-something, usephumile kule magroup wabangani bakhe. At least kunento emenza ukuthi abe busy. Ngithi uNkulunkulu ngiyabonga, ngibonga ngakho konke angenzela khona. Kuningi ubufakazi nginabo, kodwa lobu nje vele ngathi uNkulunkulu ngiyabonga. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela abazalwane ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyathanda nje ukuthula ubufakazi ngomthandazo ubaba akasisendela wona. Ngiyathanda ukusho ukuthi ekhaya lami uyikhambi ngendlela emangalisayo. Ngiyabona ukuthi akulungile lokhu ngithule, ngibona ukuthi ungisiza kangaka lo mthandazo. Umntwana omncane uke waphathwa umkhuhlane, wangisiza kakhulu lo mthandazo. Evuvukala la emva kwendlebe wawuthandaza lo mthandazo, wawuthandaza wawuphindaphinda, waphela lo mkhuhlane emva kwendlebe. Ngiyathanda ukusho ukuthi kuke kwagula umakhelwane wami ngokumangalisayo ebusuku. Ngavele ngahamba nefoni ngagijima nawo ngaya khona, ngafike ngavula lo mthandazo, ngimfica ekhala ekubi, esho ukuthi umoya wakhe uyacima, uphelelwa umoya, unqengelwa umoya. Ngavula lo mthandazo nginovalo nami, kodwa ngibuye ngizwe ukuthi ngiyasaba, kodwa ngathi ngoba ngiphethe into enamandla, ubufakazi buningi ngibuzwile ngalo mthandazo. uNkulunkulu ngimbonile enza izimanga ngalo mthandazo. Kaloku ngiqiniselile, ngivula wona, ngimlalelisa wona, ngimbeke endlebeni, ekhala ey'thintitha, ebhilita, umzimba wakhe wonke ezwe ukuthi uvalekile umoya. Awukwathi isikhashanyana, awukwabonakala isimo sakhe siye sehla. Uthe noma eqhubeka esehamba nje esiwa kwesibhedlela, kodwa wabesethe nje ngiyambonga uJesu. Esewuvumile lo mthandazo, elokhu ethe nje ngiyambonga uJesu, elokhu eshilo ethi uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda kakhulu ukumbonga uNkulunkulu ukuthi lo mthandazo unamandla ngendlela emangalisayo. Futhi kunanengane khona kamakhelwane eke yamiswa emsebenzini. Kuthe nje kunjalo ngathi kulo mama asiqhubeke sithandaze lo mthandazo. Saqhubeka sathandaza lo mthandazo. Vula umthandazo, sithandaza umthandazo. Wawuvula umthandazo lo mama, sawukhuleka njalo ngey'khathi ey'thize, sawukhuleka lo mthandazo. Ingane ibiziwe emsebenzini izolo, kwathiwa ibuye izoqala emsebenzini futhi. Siyambonga kakhulu uJesu. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Zinkulu izinto uNkulunkulu akazenzayo ngokukholwa. Sibonga imfundiso yokuthi uthe ubamtsibanda siqhubeke senze njengalokhu ethe asenze. Sizothi mangabe sesihluleka-ke kube kuyila siza kuyena. Kodwa-ke nje kasinikeze kona kuyikhambi elinamandla ukuthi nje asizikhulekele nathi. Sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, izinto ziyenzeka ngamandla. Siyambonga kakhulu uJesu, siyaliphakamisa igama lakhe, liphakeme igama lenkosi yethu uJesu Kristu inkosi. Amen.